Siyabengelela balaleli bazalwane nonke emhlabeni wonke la lo myalezo ufinyelela khona. Sibingelela kwelihle igama elinamandla lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi yafa yavuka. Hallelujah. Ephila kuze kube phakade. Amen. Nokho ke bazalwane sekuyisikhashanyana sagcina ukuthi sibe kule ndawo. Nokho ke siyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi ke inkosi kunomyalezo ke esiumbulile okuyisizathu ukuthi siphinde futhi sibonane kanjena. Hallelujah. Siyabonga kakhulu kini nonke eningxenye yalomsebenzi uNkulunkulu awenzayo kule channel iTheocracy Networking Embassy. Amen. Siyamdumisa kakhulu uJesu ngani nemthandazo yonke nesupport yonke. Abanye benu siyazi ukuthi bayasimela ngomyalezo esinikhulumayo kulabo abangakawuqondi baphendule. Siyabonga kakhulu bazalwane. Hallelujah. Siyabathethelela ke labo abangakaqondi mhlambe futhi besakhuluma namazwi angemahle. Siyabathethelela, siyabathanda egameni lika Jesu. Amen. Ngihamba nodadewethu ke namhlanje. Siyamazi sike saba naye la kulesi studio. Udadewethu sizombingelela egameni lika Jesu. Kungcono kube uyena oyishoyo ukuthi ubani okwasibanibani, ungubani, ungusibani wakwabani egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Siyakubingelela sisegameni lika Jesu. Hallelujah. Ayibonga inkosi. Jesu Kristu inkosi. Yabusa. Hallelujah. Ngibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela bonke abazalwane emagumbini amanomhlaba. La kufinyelela khona nje lelizwi la namhlanje esilikhuluma esilithunywe inkosi. Hallelujah. Amen. Igama lami nginguthandazilwa kaMwelaseki. Bazalwane njengoba nazi. Namhlanje kunomyalezo enguthunywe inkosi. Anganoma sengaqala ke baba ubatshela umyalezo. Siyabonga kakhulu dadewethu. Njengoba esho nje udadewethu asikese kunomyalezo inkosi enithume wona. Amen. Othinta umhlaba wonke. Uthinta abantu bonke. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Umyalezo nokho ke ophuthumayo. Amen. Abazolalela kahle bazosizakala kakhulu. Sicela ukunikezela kuwe ke dadewethu egameni lenkosi uJesu. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiphinde ukunibingelela okwesibili. Nguthe bazalwane ngivele ngihlale nje kumyalezo ngapholisa imaseko. Ngomhla ka8, ngomhla ka4 kaAugust 25. Inkosi yangithuma. Yathi yangithuma ukuthi ngiyokhulekela uIsrael. Yathi yangithuma ukuthi nginyukele entabeni ngiyokhulekela uIsraeli okude noseduzane. Ngiyomela esikhaleni. Hallelujah. Amen. Yathi for 21 days angibe semkhulekweni ke bazalwane. So kudlule izinsukwana ke ngase ke ngiyangena ke emkhulekweni. Umkhuleko wokuzila ukudla asho njalo inkosi yathi umkhuleko ukuthi ngizile ukudla ngime esikhaleni ngikhulekele uIsrael wonke emagumbini amanomhlaba. Ngikhulekele uIsrael ochithekele kuzo zonke izizwe. Hallelujah. Amen. Wonke uIsrael bonke abantwana bakaIsrael njengoba nazi ukuthi uIsrael uyizizwe ezu12. Amen. Yes, inkosi yathi ke angikhulekele uIsrael wonke ochithekelwe ezizweni emagumbini amanomhlaba. So ke bazalwane kube sekudlula insukwana ngase2 ngolesithathu ngase ngiyangena ke njengokusho kwenkosi ke ngoba yathi izongidirector izobisa ingichazela ukuthi ngizokhuleka ndlelani. Ngangena ke bazalwane ngithe ngisakhuleka ke inkosi ibingidirector kusuku nosuku ke bazalwane ukuthi ngikhuleka ndlelani, ngikhuleka ngithini, ngikhuleka kanjani, bingidirector nje usuku nosuku. So uthe ke ngisakhuleka inkosi yanginikeza nanku umyalezo. Hallelujah. Amen. Yathi inkosi
asikhumbule la esiwe khona singu-Israyeli. Asikhumbule la esiwe khona siphenduke. Singu-Israyeli. Yes, singu-Israyeli. Yathi asikhumbule la esiwe khona siphenduke. Okay bazalwane, yathi iNiniva lakhala uNkulunkulu ngamandla, uNkulunkulu wase elithethelela. Hallelujah. So ithe inkosi mayithi asikhumbule la siwe khona siphenduke. Yase nginikeza ke iscripture bazalwane esiku Revelation 2 verse 1 kuya 7. Bengifisa simfunde ke. Revelation isambulo bazalwane chapter 2 verse 1 to 7. Ufundeka kanje. Kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi nakho akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene. Amen. Ohamba phakathi kwezinti zezibani eziyisikhombisa zegolide uthi ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho nokubekezela kwakho nokuthi kawunakubamela ababi, wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo. Hallelujah. Wabafumana beqamba amanga, unokubekezela, wakhuthazela ngenxa yegama lami, kawukhathalanga, kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lakuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke wenza imisebenzi yakuqala. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo. Hallelujah. Uma ungaphenduki. Amen baba. Kepha Ngifisa ukuthi ugcine lapho Uthe 1 to 7. Awukafika 7. No. Okay baba. Amen. Ngiqhubeka. Yebo ngaqhubeka. Kepha unalokhu ukuthi uyayizonda imisebenzi yamaNikolawu engiyizondayo nami. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila oseparadise likaNkulunkulu. Hallelujah. Uverse 7 lo esiphetha ngayo. Ayibonge inkosi bazalwane. Amen. So inkosi yanginikeza lesi scripture ukuthi asiphenduke la esiwe khona singu-Israyeli. Ngoba sishiyile uthando lakuqala sibuyele enkosini. Yes. Bazalwane uIsrayeli uyisizwe sakhethwa nguNkulunkulu ngenxa yekhokho wethu uAbraham. Yes. So siyisizwe sikaNkulunkulu nje kwaseqaleni asithandayo wasikhetha. Yeah. So ke ukhokho wethu uAbraham wayethembeke kakhulu uNkulunkulu. Wayethembekile. So thina ke ngokuhamba sibe sesilishiya kuthando likaNkulunkulu. Sahamba sayokhonza uNkulunkulu engesiyena wethu uNkulunkulu. So inkosi ke ithi asiphenduke la esiwe khona sibuyele enkosini yethu uNkulunkulu wethu ophilayo. Hallelujah. Umdali wezulu nomhlaba. Yes, umdali wezulu nomhlaba. Usomandla. Hallelujah. So ke angizosho ukuthi uday bani no day bani kodwa ngizochaza nje njengenkosi eyayingitshela ngakho. Kuthe ngolunye usuku futhi yathi inkosi kufeziwe. Ngithe ngisabuza ukuthi kufezweni inkosi na. Yathi kufeziwe owaye umsebenzi ufezile inkosi. Kusho inkosi uJesu yathi owaye umsebenzi ufezile. Ewayo umsebenzi wafezwa kudala bazalwane. Yathi njengoba inkosi yafeza kudala umsebenzi kusele ngakuthini ukuthi siphenduke lapho siwe khona ukuze sithethelelwe izono bese senza owethu umsebenzi esalethelwa wona la emhlabeni. Hallelujah. Amen. Ukuze kufezwe icebo layo ngathi. Uma inkosi ke bazalane into angibawulela yona inkosi uJesu uma ethi owaye umsebenzi yawufeza. Owaye umsebenzi inkosi uJesu yayizowenza la emhlabeni kwakuzofela izono zethu ukuze thina siphenduke yayizosibuyisela kuNkulunkulu. Yeah. So eyayo umsebenzi inkosi yawufeza. Yasifela izono zethu amacala ethu ukuze sihlanjululwe ngegazi layo sibuyele kuNkulunkulu. Hallelujah. Amen. So ithe inkosi ke yona iwufezile wayo umsebenzi iqedile ngowayo umsebenzi eyawuzela la. Sekusele ngakuthina ukuthi siphenduke ke manje. Siphendukele enkosini
sithethelelwe izono. Haleluya. Amen. Okwethu ukuthi sixolise sithethelelwe izono bese senza icebo likaNkulunkulu. Umuntu nomuntu uNkulunkulu amlethela emhlabeni wamletha enecebo ngaye. Haleluya. So ke ngesikhathi thina singaphenduki umsebenzi umile. Inkosi yethu njengoba ngisho ukuthi inkosi yethu uJesu yeza la emhlabeni izofeza icebo likaNkulunkulu ngempilo yayo. Nathi ngamunye kunecebo likaNkulunkulu ekumele silifeze. Ngakho ke ngokungaphenduki kwethu alifezeki icebo likaNkulunkulu bazalwane. Haleluya. So ke ngithe ke inkosi isachaza lokho ngase ngibona istructure embonweni. Ngabona istructure. Uma ngibona le structure ngibona istructure somuntu sinekhanda liyakhazimula ikhanda, umzimba unembalabala nje yahlukahlukene, umabhadubhadi nembala o3 mangachaza kanjalo. Ngithi uma ngibhekisisa kushepheke izitho zomzimba. Kukhona ezi-orange, kukhona ezikhanyayo kodwa hayi kakhulu. Bese kuba khona ezikhanya kakhulu ezikhazimulayo njengekhanda. Ikhanda likhazimula kakhulu nje bazalwane. Okay. Bese kuba khona ezikhanyayo njengekhanda, ezikhazimulayo njengekhanda, kodwa ezikhazimula kakhulu aziziningi kakhulu. Aziningi. Bese kuthiwa lezi ezi-orange bazalwane. Lezi orange aziwenzi umsebenzi wazo. Ziyizitho zikhona emzimbeni, ziyizitho zomzimba kodwa aziwenzi umsebenzi wazo. Bese kuzoba khona ezikhanyayo. Ebese ngichazelwa ke ngalezi ezikhanyayo ekhanya kancane ukuthi zona seziqalile umsebenzi wazo ezalethelwa wona la emhlabeni, izitho zomzimba. Haleluya. Amen. Bese ngichazelwa ngalezi ezigqame kakhulu ke ezikhazimulayo. Kuthiwa lezi zitho zomzimba ke esezawufeza umsebenzi wazo. Haleluya. Esezawenza umsebenzi wabo zawuqeda. So ziyakhazimula ke zifana nekhanda. Haleluya bazalwane. Amen. Kuthe kusenjalo ke kwavela umbuzo. Uthi umbuzo ke kulesi structure engisibonayo thina sinkuphi? Sibaphi ke thina ngoba njengoba ngisho ukuthi kune structures u3 njengoba ngisho ukuthi kune maphathi omzimba ahlukene kathathu. Khona abright kakhulu afana nekhanda, kukhona akhanyayo nje bese kuzoba khona orange. So ungayibuza ke nawe mzalwane ukuthi wena ukephi kuleso structure leso. Ayibonge inkosi. Ngamanye amazwi usuqalile lo msebenzi wenkosi. Haleluya. Usuqalile nokwenza ifeze icebo likaNkulunkulu alethela lona emhlabeni. Yebo usungayibuza lokho uma umzalwane ukuthi usuqalile yini umsebenzi kaNkulunkulu olethelwe emhlabeni. Haleluya. Bese kuthi ke ngolunye usuku futhi ngiqhubeka nawo umkhuleko lo inkosi bazalwane ingiphinde ingitshela omunye umyalezo. And lo myalezo ngangibuza ubuhlungu benkosi yethu uJesu uma ikhuluma lo myalezo bazalwane. Ikhuluma ngathi ithi inkosi ngikhathazekile, umoya wami uyabubula ngani. Uthi ngikhathazekile ngani. Uthi yini bantwana bami ababizwa ngegama lami. Uthi yini nginithande kangaka. Nganilanda izizweni zonke nasezilimini zonke. Nganipha ukuqonda imfihlakalo yami abangayiqonda abanye. Yini ukungalaleli okungaka. Iqhubeke bazalwane inkosi ithi yini ukungezwa okungaka. Yini ukona okungaka. Yini ukungcola okungaka. Yini ukuhlambalaza igama lami kangaka. Yini ukuba ngontamo lukhuni kangaka. Lupholiswa yini uthando lwami kini. Haleluya. Uthi niliphoxile igama lami, ningiphoxile. Ngiphoxekile ngani. Yeka uthando lwami enginithanda ngalo. Sizwe sami, phendukani lapho niwe khona. Intethelelo yami inilindele. Nenze imisebenzi yakuqala. Ngithi phendukani ningabe nisona. Uma ningaphenduki ngizolususa uthi lwesibani senu endaweni yalo. Haleluya. Amen. Bazalwane inkosi la ikhathazekile, iyasithanda. Inkosi uJesu Kristu ikhathazekile ngathi iyasithanda and ilindele ukuthi siphenduke. Kahle ngokwenkosi yethu uJesu ngendlela esho ngayo uma ithi uxolo selusilindele.
kahle kahle mina ngendlela engibona ngase sixolele already okwazi ukuthi nje siphendukele enkosini. Inkosi sixolele uma ethi uxolo lami lunilindile already okwethu ukuphenduka nje sizobe sesithethelelwe bazalwane. So ngiyancenga ke bazalwane, ngiyancenga Israel ukuthi asiphenduke sibuyele enkosini. Haleluya. Sibuyele kuNkulunkulu wethu ophilayo. Uma ngikhuluma ngoNkulunkulu ophilayo, ngikhuluma ngoNkulunkulu owadala amazulu nomhlaba. Ngikhuluma ngoNkulunkulu kaIsrayeli. Ngikhuluma ngoNkulunkulu kakhokho Abraham, uIsaka kanye noJakobe onguIsrayeli. Ngikhuluma ngoNkulunkulu onguyise wenkosi yethu Jesu. Baba wethu sezulu. Haleluya. So ke bazalwane nginalokho nje. Ngithunywe leyo message ukuthi ngizonicela ukuthi niphenduke. Haleluya. Amen. So ngithe ngisaqhubeka ke nomkhubeleko. Ngiqhubeka nomkhuleko. Inkosi yaphinda nginika futhi omunye umyalezo. Haleluya. Inginike lo myalezo ke bazalwane ithi khuluma sithunywa sami kwinsali yabantu bami. Isimemezelo uthi nginani isho inkosi. Khuphukelana entabeni nilethe imithi nakhe indlu yami. Ngiyakuyenamela ngikhazimuliswe kuyo. Haleluya. Amen. Uma inkosi ikhuluma ngendlu yayo, uma ithi khuphukelane entabeni nakhe indlu yayo, isho ukuthi asiphenduke thina singu-Israel sibe ready. Asiphendukele kuyo. Chaza lokho. Uthi usho ukuphenduka, usho ukuhlanjululwa kwebandla, usho ukubuyela kukaIsrayeli kuNkulunkulu wakhe. UIsrayeli unoNkulunkulu wakhe bazalwane. UIsrayeli unoNkulunkulu wakhe oyinkosi yamakhosi. Yes, uJesu Kristu waseNazaretha. UIsrayeli unoNkulunkulu wakhe, uNkulunkulu kaAbraham ukhokho wethu. uNkulunkulu kaIsrayeli, uNkulunkulu kaIsaka bazalwane. uNkulunkulu onguyise wenkosi yethu Jesu. Uma inkosi ithi asiphenduke, ithi asiphendulele kuloyo nkulunkulu okuNkulunkulu ophilayo. Haleluya. Uthi ke ngizogcwalisa umoya wami kini. Uthi nakhe indlu yami. Uthi esilahlekelwe inkazimulo yayo yakuqala. Haleluya. Amen. Uma sichaza ke bazalwane ukuthi kuyini uma inkosi ikhuluma ngokuthi indlu yayo isilahlekelwe yinkazimulo yakuqala. Ibandla, inkazimulo, indlu yibandla. Haleluya. Uthi ibandla selilahlekelwe yinkazimulo yayo yakuqala. Inkazimulo okhulunywa ngayo ke bazalwane, ukhulunywa ngenkazimulo le esithola kuJohn 17 verse 4. John chapter 17 verse 4. Ufundeka kanje. Haleluya. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Haleluya. Ayibonge inkosi bazalwane. Inkazimulo inkosi ekhuluma ngayo inkazimulo yokuthi ibandla lanamhlanje baningi abantu basindisiwe, babizwa ngoJesu Kristu. Bathi sisindisiwe. Kodwa akuveli ukusindiswa kwabo. Ayiveli inkazimulo kaNkulunkulu kubo. Ayiveli leyankazimulo eyayivela ngoKristu Jesu, inkazimulo kaNkulunkulu ayeyiveza uKristu Jesu. Ayiveli kwibandla lanamhlanje. Ingakho inkosi ithi ibandla indlu yami ilahlekelwe inkazimulo yayo. Ayisayifani nalutho. Yes. Siphinde siye kuMatthew 4:23. Singakadluli ngiyafisa ukugcizelela ke bazalwane njengothisha wezwi. Haleluya. Ngicela sinake lento. Amen. Iyini inkazimulo elahleke ebandleni? Ake ngiphinde verse 4 uJohn chapter 17. Ngikukhazimulisile emhlabeni. Ubani okhuluma lamazwi? uJesu Kristu. Yes. Uthi ngikukhazimulisile emhlabeni. Kanjani? Ngikukhazimulise kanjani baba uNkulunkulu? Then ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Ngenkathi uJesu enza umsebenzi awuphiwe ubaba uNkulunkulu, wayekhazimulisa uNkulunkulu. Umsebenzi uJesu ayewenza wawuyinkazimulo kuNkulunkulu. Kusho ukuthi thina ukuze kubuyiselwe inkazimulo kithi kumele kwenziweni.
kumele siphendukele uNkulunkulu ophilayo Yes. bese senza umsebenzi Umsebenzi kaNkulunkulu. kaNkulunkulu, Leyo yes. nkazimulo ke ayifunayo. ayifunayo ukuthi senze umsebenzi kaNkulunkulu not owezwa. Haleluya. Kodwa sikwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu esithunyelwe wona la emsebenzini singaphendukile. Kumele siphenduke Asiphenduke. sithiye konke okwezwe Yes. sibuyele uNkulunkulu ophilayo embusweni kaNkulunkulu ngokupheleleyo bese sizithola ukuthi singobani embusweni bese senza intando kaNkulunkulu senza umsebenzi kaNkulunkulu. Lokho ke bese lo msebenzi sobesiwenza uyobe uyinkazimulo kuNkulunkulu. Haleluya. Ngiyabonga ke sesingadlula ke sisi. Haleluya. Ngithemba ukuthi kuzwakele balalele emakhaya. Amen. Haleluya. Baba sizoya ku Matthew 4:23 la qhubeka khona inkosi yethu Jesu iqhubeka nokukhazimulisa ubaba uNkulunkulu nokwenza umsebenzi kaBaba uNkulunkulu kuze kuvele inkazimulo kaBaba. uMatthew chapter 4 23 verse 23. Eh. uJesu walihamba lonke laseGalile efundisa emasinagogeni abo eshumayela ivangeli lombuso ephulukisa abantu ezifweni zonke nasebuthakathakeni bonke. Haleluya. Amen. Bengifisa kucace nje bazalwane kucace ukuthi kuyini yipi lenkazimulo ayifunayo uNkulunkulu ukuthi senze umsebenzi kaNkulunkulu lo ayayiwenza inkosi yethu Jesu. Haleluya. Amen, amen. Yes. Akagcinanga lapho ke uthe noma esehambile uthe noma engakahambi wathumela abafundi bakhe wawushiya umyalezo ukuthi njengoba naye eyikhazimulisa inkosi nathi fanele siqhubeke nokukhazimulisa inkosi. Haleluya. Alright. Okay. Usethi usho kubanike kuMateyu 10 verse 7 ka8. Matthew chapter 10 verse 7 kuya ku8. Haleluya. Ekuhambeni kwenu shumayelani nithi umbuso wezulu ususondele. Haleluya. Phulukisani abagulayo nivuse abafileyo nihlambulule abanochoko nikhiphe amadimoni. Haleluya. Namukelisiwe ngesihle yiphani ngesihle. Haleluya. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Amen. Inkosi yethu yakwenza konke yamkhazimulisa uNkulunkulu ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu udumo laluya uNkulunkulu. Kwakuthi nakuphi la yenze khona umsebenzi kaNkulunkulu kwakuthiwa siwabonile amandla kaNkulunkulu kulomuntu ngoba nababa ngamqondi uJesu Kristu ukuthi unguKristu uyinkosi kodwa babelibona udumo likaNkulunkulu ngemsebenzi. Yileyo nkazimulo ke uNkulunkulu ayifuna kithina. Haleluya. Okay. Uthi ke uma siqhubeka uthi qinani manje isho inkosi. Uthi nibe namandla qinani nonke isho inkosi nisebenze. Ayithi niyezwa ukuthi kahle kahle yini efuna inkosi kuthini ukuthi sisebenze. Qinani nisebenze ngokuba nginani. Isithembiso enganinika sona ekuphumeni kwenu eGibhithe nomoya wami uyakuhlala kini phakathi kwenu ningesabi. Haleluya. Amen. Haleluya. Uyasithembisa ukuthi uyasitshela nje ukuthi asiqine sizibambe siqine ke manje asiqine sisebenze. Haleluya. Uthi ngokuba isho kanje inkosi ithi kusazoba isikhashana kusazoba isikhashana nje ngizamazamisa amazulu nomhlaba nolwandle nomhlabathi owomileyo ngizamazamise nabo bonke abezizwe kufike okunqanelekayo kwabo bonke abezizwe ngiyigcwalise lendlu ngenkazimulo isho inkosi. Inkazimulo yokugcina yalendlu iyakuba nkulu kuneyokuqala nginike ukuthula kule ndawo ngelami igolide ngelami isiliva kusho inkosi. Ithi inkosi inkazimulo yokuqala iyakuba nkulu lithi inkosi inkazimulo yokugcina iyakuba nkulu kunenkazimulo yokuqala. Okusho ukuthi thina masiphenduka siphendukele enkosini. Inkosi ithembe thina ukuthi ifuna kahle kahle ukugcwalisa inkazimulo yakho kuvele inkazimulo yayo ngathi bazalwane. Haleluya. Lokho kuzokwenza ukuthi thina sisebenze ukuthi thina yona besiveza inkazimulo. Yes. Haleluya. Amen. Ayibonge inkosi. So kuthe maqhubeka ke bazalwane inkosi ngikhombisa lo myalezo iqhubeka ithi ibe isingitshela ukuthi
lo myalezo kumele uye kuzo zonke izizwe. Haleluya. Njengoba ngilana ke namhlanje bazalwane, ithi inkosi lo myalezo kumele uye kuzo zonke izizwe lapho kuchithekele khona uIsrael. Lesimemezelo singesika Israeli okude noseduzane, okungukuthi ophendukile nongaphendukanga. Uthi zonke izizwe zika-Israyeli. Uma khulunywa ngezizwe zika-Israyeli ke bazalwane, singayoyibheka lapha kuSambulo 7. Haleluya. Isambulo 7. Ivesi ngibhangatha likho liveza ngisakhumbula. La kubalwe khona izizwe zika-Israyeli. Siqale kuverse 4. Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu izinkulungwane eziyi144 ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Haleluya. Verse 5. Esizweni sakwaJuda babekwa uphawu abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaRubeni abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaGadi abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwa-Asheri abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaNafithali abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaManase abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaSimiyoni abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaLevi abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwa-Isakare abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaZabuloni abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaJosefa abayizinkulungwane eziyi12. Esizweni sakwaBenjamini abayizinkulungwane eziyi12. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Yafisa kuze kube phakade. Haleluya. Inkosi ke ingithumele kuzo zonke ke izizwe zaka-Israyeli. Haleluya. Bazalwane, kuyizizwe zika-Israyeli njengoba sizwa ukuthi izizwe ziwu12. Haleluya. Kukhona ke isizwe esireplacewe la. Ngithi ngikuveze lokho ngikucacise. Ngoba uma uthola kwi-Old Testament kunesizwe sakaDani, la asisasithola isizwe sakaDani sireplacewe ngendodana kaJosefa uManase. Haleluya. Sitheke uma ngibheka ukuthi why isizwe sakaDani sa replacewa, kwatholakala ukuthi sasikhonza onkulunkulu ongayena uNkulunkulu. Okusho ukuthi inkosi iyamreplace umuntu. Haleluya. Amen. Ophuma endleleni, umuntu oyeka ukukhonza uNkulunkulu akhonza abanye onkulunkulu. Lokho bazalwane sikuthola kuJudges Abahluleli 18 verse 30. Abahluleli chapter 18 verse 30. Size ke bazalwane isizathu. Haleluya. Ukuthi ba replaceelani labazalwane. Abantwana bakwaDani bazimisela isithombe esibaziweyo. uJonathan indodana kaGereshom kaMose yena namadodana akhe babe ngabapristi besizwe sakwaDani kwaze kwaba ngosuku lokuthunjwa kwezwe. Base bemisa isithombe esibaziweyo sikaMika abesenzile sonke isikhathi indlu kaNkulunkulu iseshilo. Haleluya. Ayibonge inkosi ke bazalwane. Amen. Isizwe sikaDani bazalwane, inkosi yasiduba ngenxa yokuthi sakhonza abanye onkulunkulu. Kodwa thina ngenxa yokuthi sinoKristu Jesu inkosi yethu eyeze emhlabeni yazo sifela, uNkulunkulu usinika ithuba lokuphenduka ukuthi asisuka sibuyele ekhaya, asibuyele enkosini yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sibuyele kuNkulunkulu wethu ophilayo bazalwane. Sithole intethelelo bese senza umsebenzi kaBaba. Singadutshwa nathi njengesizwe sikaDani esesireplacewe ngesizwe uManase indodana kaJosefa. Ayibonge inkosi. Haleluya. So ke bazalwane kuthe kusenjalo inkosi ingitshela ukuthi angimemezeleke lesi simemezelo sokuthi asiphenduke sonke singu-Israyeli, zonke izizwe eziwu12 kuwo wonke amagumbi amanomhlaba la echithekele khona uIsrael. Inkosi ibeke isithi ngisithumele lesimemezelo yathi singesika Israyeli lo osezwini oseBhayibhelini.
Asikhulumi ke bazalwane ngo-Israyeli wegama nje endizayo emhlabeni noma umhlaba osamuye ubizwa ngokuthi u-Israyeli. Sikhuluma ngo-Israyeli oseBhayibhelini, u-Israyeli oyinzalo ka-Abraham, u-Israyeli oyinzalo ka-Abraham wesivumelwane. Haleluya. Inzalo ka-Abraham eyisivumelwane, u-Abraham wenza isivumelwane noNkulunkulu ngo-Israyeli. Sikhuluma ngalo Israyeli kabazalwane. Kuthe kusenjalo ke bazalwane ngabona ke simemezela ke inkonzo sinobaba, simemezela inkonzo yokuphenduka kuka-Israyeli. Haleluya. Yenda futhi. Ngibone embonweni simemezela sinobaba inkonzo yokuphenduka ka-Israyeli emagumbini omane omhlaba. Ubaba uSibiya. Ubaba uSibiya bazalwane, ubaba wami. Ngithe ngisasembonweni ngabona sinobaba lo esikwenza namhlanje usimemezela ngoba inkosi ishilo yathi lesi simemezelo asisithumele ku-Israyeli wonke ochithekele ezizweni zonke zomhlaba. Haleluya. So ngase ngiyabona ke embonweni sinobaba simemezela i-repentance. Haleluya. Haleluya. Kuthe kusanjalo ke ngibona lokuphenduka ke simemezela ukuphenduka kuka-Israyeli wonke. Sikumemezela lokho ngase ngicela ke inkosi ukuthi inkosi ngicela unginike ke i-confirmation nge-date. Haleluya. Amen. Nge-date ukuthi lokhu ke sikwenza nini ke lokho okushoyo. Haleluya. Amen. Kukhona izinamba anginika zona inkosi ngaleso sikhathi kodwa angangidinga i-confirmation bazalwane. So kudluleke u3 days. 2 days or so ngosuku lesithathu inkosi yasiyanginika i-date. I-date umhla ka-24 October. So uIsraeli wonke emagumbini amane omhlaba sinesimemo sokuthi uIsraeli oseBhayibhelini indle nsundu bazalwane. Ngisazochaza ukuthi ungubani uIsraeli. Indle nsundu kuthiwa inkosi uJesu iyayimema ikhipha isimemo sokuthi asiphenduke sibuyele kuNkulunkulu wethu, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ka-Abraham, ka-Isaka, ka-Israyeli, uNkulunkulu onguyise wenkosi yethu Jesu. Siphenduke sibuyele embusweni kaBaba, sishiye umbuso wabezizwe lo esiusebenzela la emhlabeni. So namhlanje ke bazalwane ngizomemezela lokho, ngizokhipha leso simemo engisithunywe inkosi yethu Jesu ukuthi sizwe esinsundu Israyeli phenduka, isikhathi sishayile. Inkosi ifuna ukuthulula inkazimulo yayo, ifuna ukuthi siphenduke bese senza umsebenzi wayo ukubonakaliswa inkazimulo yayo ngathi. Kodwa ayikwazi ukwenza lokho inkosi singaphendukile. Ithe inkosi intethelelo yayo isisilindile. Thina kwethu ukuthi siphenduke. Ithe inkosi angisho kuIsraeli okude noIsraeli oseduzane. Haleluya. uIsraeli okude bazalwane, uIsraeli ongakaphenduki. Uma ngikhuluma ngoIsraeli ongakaphenduki, ngikhuluma ngabantu bakaNkulunkulu abangakholwa nokukholwa, abanye ngisho einkonzweni, abanye bayakholwa, abanye abaye enkonzweni. Ngikhuluma ke manje, ngikhuluma ngalabo abangayisho enkonzweni. Abanye bahlabela amadlozi, abanye banoNkulunkulu ababakhonza singazi inhloboni kodwa ngaphandle kwaNkulunkulu ophilayo. So ke inkosi ithi asiphenduke sibuyele embusweni kaBaba. Haleluya. So ngiletheke loyo mlalezo namhlanje. Amen. Haleluya. Sekuphelile okwanamhlanje. Haleluya. Ngenhlonipho bazalwane, lesi simemezelo siyaphuthuma esika-Israel wonke. Haleluya. Sizocela ubhuti wethu Ntokozo, ucameraman, ayisho le message ngolimi lwesingisi ukuze abantu bonke emhlabeni wonke bayithole le message. Lokhu sisakumemezela njengamanje ukuthi uIsrael wonke kumele uphenduke. Right? Ungubani uIsrael? Bonke abantu abansundu
bonke abantu abamnyama. Sizokuchaza ke lokho ke kwivideo elandelayo bazalwane. Okay. Kodwa kwamanje isimemezelo okumele sifinyelele emhlabeni wonke ukuthi uIsrael kumele uphenduke. Hallelujah. Right? uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngizocela ke angazi noma siswami ke uzokhuluma bese ubhuti Ntokozo eshemva kwakho ngoba ngicabanga ukuthi uzokukhumbula konke. It's Yeah. Okay. Cha okunye bengifisa ukubalula baba. Ungasondela baba. Noma ungaveli kwicamera. Yes. Kunye engifisa ukubalula. uIsrayeli uyinhlobo ezimbili. Kukhona uIsrayeli Israyeli ngokwenyama. Bese kuzoba khona uIsrayeli ngokukamoya. So le message engithunyiwe kahle kahle ingeya Israyeli wombili. Kodwa kuthiwe lo okude kumele uphendukele enkosini. Lo oseduzane okungukuthi yilabo ababizwa ngoJesu Kristu kodwa abasasebenzela umbuso wobumnyama nabo kumele bephendukile. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Bengifisa ukubalula lokho. Ake sithi ugcizelela abazalwane. Amen. Makuthiwa uIsrael okude ukhulunywa ngo-natural biblical Israel. Hallelujah. Lo oseBhayibhelini ongabantu abamnyama. Nginesizathu salokho. Right? Sokuchaza lokho kwivideo elandelayo. Hallelujah. Bese kuthiwa uIsrael wesibili yibo bonke abantu abasindisiwe bazalwa kabusha egazini lika Jesu ngegama lenkosi ethu Jesu. Whether umnyama noma umhlophe noma unsundu noma udaki noma ujani noma lonke uhlobo lwabantu onke ama race emhlabeni wonke angena kuIsrael lokhu useduzane ngoba basindisiwe. Bona baphendukela ukuthi bathe sebesindisiwe baqhubeka nezindlela zabezizwe. Lokho kuthiwa iworld system. Ekhona ke la kwitheocracy ke echaziwe. Uma ungacheck konke ama video lapha neqaleni uhlehle eqaleni uzothola ukuthi iyini world system. Bonke abantu abasindisiwe bawu-Israyeli. Akusakhulunywa lana ngani ngebala noma ngohlanga oluthile lwabantu. Khulunywa wonke zonke izizwe zihlangene zakumukela uJesu waba inkosi siu-Israyeli. Kodwa kumele ziphenduke zishiye isystem yabezizwe nemisebenzi yakhona nemfundo yakhona nama celebration yakhona nayo yonke into yama sports yonke into yabezizwe ubuyele kuJesu Kristu yena yedwa embusweni kaNkulunkulu. uIsrael onjani ke lowo ke oseduzana. Hallelujah. Amen. Siyabonga abazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Ikhaya labafundi likwamaphumulo kwiprovince yaKwaZulu Natal kwi-country yase South Africa kwi-continent yase Africa. Hallelujah. So ke ikhaya labafundi indawo iDabango eTribal Court area. Hallelujah. Ibizwa ngokuthiwa iDabango DABANGO Dabango Tribal Court. Hallelujah. Ilasikhona ke location yethu. Siyabonga kakhulu ke abazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Sesiqedile ngithi. Yebo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi anibusisa asibusise sonke. Amen. Hallelujah.